Sakungcono ke. Okay. Phela ngisayona manje. Iyavuka lento yale esayona. Yeah, kunendoda ke ngu Elisha igama layo kuthiwa yayidlula. Amen. Yayizwe njani? Ngiyacela Mthembu ngoba manje ngizela ukuthi ingelosi yakho nengelosi yami esihlangane ubuye uzohlala la bayeke labafana laba einsimbini. Cobo lakho alivumi ukuthi ngishumayela useyinsimbini. Qhubeka weboy wabo. Mthembu asishumayele sonke manje ubuya ngapha. Ucotshiwe wena. Amen. Ucotshiwe wena Mthembu ngeke uhlale kulezi zinto ezabafana lezi zinto. Ya lento take ngu Elisha. Amen. Ubani igama layo? Elisha. Kuthiwa ke mfundisi umthimkhulu lendoda yayidlula. La yayidlula khona shothi kwakuyindlela. Nikhona bazalwane? Ukhona mamnkomo ukhona. Kuthiwa lendoda yenze njani? Yayidlula kule ndawo yayinendlela. So kunomuzi la bese kuba nendlela lendoda iyadlula. Amen. Yeah, woza ke siye qhubeka mfana ungaqali hlale phansi nje ume nje yeah. Lapho kwakukhona owesifazane ocebileyo. Manje ke there is a wealthy woman ngoba kahle lento yokuba umuntu wesifazane kahle uma umuntu wesifazane ufuna uqinisekise ukuthi ingcebo idlala kuwe futhi ingcebo idlalela kuwe futhi ingcebo idlala nawe. Amen. Nomhlabelele kaKhuzani Mpongose othi ubani ongikhulume kabe emalini. Uma umuntu wesifazana uhlabelele lo mhlabelele othi ubani ongikhulume kabe emalini akufanele. Amen. Thina sikhule kunogogo le emakhaya avela sukele nje indawo igceke lilihle linje alingene yilento le ngegeja alingene ngegeja afaka ubhatata amaqeda lapho akhipha amasaka ethamba yowadayisa abuye adle nezingane ungeke umusa hamba yocela nikhona nikodwa ngenxa ukuthi umuntu wesifazane ingcebo kuyisegazini umuntu wesifazane if you are a woman you are born wealthy. It depends ukuthi ingcebo yakho uNkulunkulu uyilokhethe bengitshela omunye untombazana omuhle mambunga azathi iaphula leli livuthwa makusehlobo ngithi mina kuyena ingani uhambe ufuna umsebenzi ngoba kahle wena you have ingcebo kuwena because your face uNkulunkulu udala umhlaba ubuso bakho wawudalela ukuthi lo buso bakho you can make money hayi ngokuheha amadoda kodwa you can make money with social media. Amen. Ngoba when God creates a woman usukazi ukuthi create umuntu ofanele ahlale ekhaya ahlale emzini indoda ingekho ihambile yabhunguka yahamba nezinye intombi kodwa ngoba you are the woman with the spirit of being a female with the spirit of being a woman uyakwazi ukubamba umuzi ubamba indoda ingekho. Kahle umuntu wesifazane kadalela ukuba nezinyembezi ezikhalazi hamba nomuzwa wokubalisa ngoba umuntu wesifazane unamandla okuzalwa wokuthi alibambe ikhaya engekho umuntu omlekelelayo abone ukuthi impuphu izophuma phi ngoba this person is a woman. Oh Jesus. Actually abantu besifazane badalwe baba strong ekwazini ukuhlala behlala endaweni yabo behlale kungasahlalisi behlale engasahlale ngoba a woman is not born to shed tears but a woman is born to be vigorous. Oh Jesus, hallelujah. That is why in the book of Judges iBhayibheli lithi ngoKholosifana kuthiwa nguRebecca igama lakhe okuthiwa amadoda endawo ayisehlulwe amaFilisti kuthiwa wavuka Mthembu wathi no matter ukuthi amadoda akwaIsrael ayabaleka saba lezitha zethu lezi but I will rise up as a woman. Oh Jesus, hallelujah. Kodwa namhlanje sinabantu besifazane abakhalayo. If you are a woman unamandla of being a woman. Yazi ukuthi uNkulunkulu kwakufanele uAdam uma enesizungu adala omunye umuntu wesilisa. But wabona ukuthi uAdam udinga umuntu onamandla. Ngoba amandla umuntu wesifazane ngeke uzwameshe nalutho emhlabeni. Umuntu wesifazane uyakwazi ukuhlalela amanyala endoda, ahlalela amanyala egcikene ekhaya, ahlalela yabona udoda uhlalela udoda. But because
umuntu wesifazane can stay there, can stand still in one position noma kungasavumi. Asathi uJeremiah uHezekiah athi ngibizela abesifazane bahlangana entabeni bayolila bayokha ngoba isililo somuntu wesifazane sinyakazisa the foundations of the earth. Hallelujah. Oh Jesus. That is why ngivamise ukuthi mina ungadlaleli kubantu besifazane bazokubulala. Uyazi ukuthi umuntu wesifazane uyingozi kangangokuthi abantu abafayo besilisa abakhulu babulawa because of women. Yes, Lord. Yo. Women are dangerous than the male. Oh Jesus. Ingakho nje noma mawusoganwa uqala uthi kumhlokoloza umuntu wakho uthi mayicasukile wenze njani akawabilisi namanzi eketeleni. Oh Jesus. Ngoba ngiyabasaba abantu besifazane banesibindi njengomthakathi. Umuntu wesifazane noma engathakathi kodwa unesibindi njengomthakathi. Hey Jesus. Ngoba umuntu wesifazane can bore a child. Ayizali ingane ye-rape. Yeah. Kufanele ngabe uyasihushula isisu kodwa athi ngizoyizala lengane noma ngaba ingane ye-rape. Jesus. Hallelujah. Azale ingane yendoda engade ecela imali yokuya eklinikhi indoda inqabe nemali yokuthi aye eklinikhi kodwa ayizali ingane. Jesus. Hallelujah. Ahlala incelisa ibele lakhe. Pastor Jesus. Indoda ingeke ihumusha selihambile. Hallelujah. I fear the power of women. Oh, thank you, Jesus. I fear the power of Oh, women. thank you, Jesus. Yabona masihlangana kahle ebandleni likaKristu sihlangane nabantu besifazane Hallelujah. siqoqane nabo. Yes, Lord. Ikhona into enganyakaza. Oh, thank you, Jesus. Ah, Pastor Jesus. Hallelujah. Uyazi ukuthi ibandla lishode ngabantu besifazane kwagcwala amadoda ematafuleni Nkosi yami. ngoba amadoda akwazi ukushaya umthetho kodwa angakwazi ukugcina. Oh, Jesus. Futhi amadoda awahlali makushisa ebandleni bayagqogqoma bashiyana isonto bangene kuleli isonto Oh, Marisi. kodwa ebandleni uzofica abantu besifazane Oh, Jesus. Yebo, Jesu. abazothi thina sihamba naleli bandla noma kuyiwa phansi sihamba nalo Hallelujah. noma ibandla likhuphuka sihamba nalo. Yes, Lord. Ubona amadoda ephuma ehamba. Nkosi yami. Nkosi yami. Fear the power of women. Hallelujah. Women are powerful. Hey, Jesus. Hallelujah. Yabona umuntu wesifazane ukwazi ukuhlala sokushiya kwathiwa khona umnakweni engizomletha. Asikahle kamhlophe ukuthi kulethwa omunye esahlula ukondla mina. But there is another one. Hey, Nkulunkulu. Kusho ukuthi ke nalesinkwe esincane bengisithola once a month. Hey, Jesus. Naso sesizosishare Hallelujah. kodwa hlale. Hey, Nkosi yami. Athi ngethembe yona leyo nto. Ah, Ukuthi uqalile umsebenzi uzongifeza. uzakufeza empilweni yami. Oh, Jesus. Umbona umuntu wesifazane evuka kusena leli inyembe sengazi ingane zophuma esikoleni zophuma la zihambe ziyodlala. Asikahle kamhlophe nemali yeuniform ayikho. Hey, Nkosi Jesu. Afika esontweni afika athi kuwe baba ngibekithe. Ubona ukuthi lo muntu njengoba ehlabelela lento ayihlabela iphuma la. The women, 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 the women. Kanti uNkulunkulu wabekani kubantu besifazane? Yini lento ayihlezi ku-Eva. Hallelujah. Pastor Jesus. Yes, Lord. Nkosi yami. Abanye bathi uEva uyena owenza ukuthi uAdamu enze isono. Akusiyena uEva. Akuyena uEva owenza uAdamu ukuthi edle isono. Come on,
dada. remember umthetho wawubekwe endodeni hayi kowesifazane. Yebo. So uma ngabe befika uEva ezothi wendoda sidle la bomela indoda makuthi ihlakaniphile la ibamba umthetho uNkulunkulu uthi asingadli kodwa iBhayibheli lithi owesilisa wavumelana nowesifazane base basidla isithelo badla isono akusiyena uEva kodwa indoda eyayiresponsible. Hallelujah. Come on, prophets. Come on, dada. Oh, Jesus. Never underestimate the power of women. Oh, Jesus. Never underestimate the power of women. Oh, Jesus. Thina silimazwa into eyodwa thina kwaZulu. Sithatha iculture yakwaZulu isintu. Sazoyifaka ekukholweni. Nkosi yami. Sadla amandla omuntu wesifazane ngenxa yosiko. Kanti iBhayibheli asihlangani nosiko. iBhayibheli lithi mina ngifaka umoya wami kumuntu. Yebo. Yebo. Angihambi ngamajedi ingakho ezulwini ayikho ingelosi